don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to our brands on TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 4, Chakuma 1. I'm joined by Ulungile. Mina yabona Sithibo ngiyayiqala mina imove ethu mayiqala ku Van Damme. Yeah. Ithi nje isuka ke Van Damme bamdubule. Kumili chithi. Laluka ukuthi enzani Pirates. Pirates velele likhali kaSenzo Meyiwa la. iPirates lani yohlezi nquma la. Wina waya. Abanye namhlanje am impress ngalomfana odlala i-left center back. Yabona lo kade ngamthemba igame izoqala. Hayi kodwa ayingeke la. Hayi lo mfana equality. Yena siyikhalela iTLP lapha. Ufana nokunika. Hayi amawala lawo Sithiba mawala ezinye izinto ezisetshenzelwa kanzima hani uzwile ade bethina umdu Mfukeng kanjani Mfukeng akayenzi le nto Mfukeng convert ithimiliwe nje kanje ya hawu kodwa ke nje yabona iPirates izoyiwina le Nedbank so win league siwin Nedbank lo coach wethu unpredictable even nango line up awazi nanokuthi uzonqunywa ngobani but iSundowns ngizoyisha ngombuthuma 2 goals from Mbuthuma uyothi ngasho uTito ke yabona uTito ayitenzo uTito mfowethu namhlanje ubakhomisile ukuthi ibhola angasilo uTito kanjani kodwa IQ yebhola ayikhohlwa baba mina bengamnika ngisho man of the match khona eqhamuka benchini yabo mawuzobheka ucreative ama chances kwayena usangena sahlupha bese sikhahlela kakhulu sekhona kanti nefuna nosiduma ngabanye kanti bafuna umawethu Seksele kancane sizophumelela Yeah,